uyabona mina cha ngane zakwethu asibuyele eqinisweni. Yes ngimtalabhile ke uma werewere ngimtalabhile futhi ke ngaqinisa nesandla after ilokhuze iVN yakhe ayenze benomsizi laphana noJobe Sithole welanga la khona ethinte igama lami kabi ngase ngibuya ke ngamshaya kodwa ngane zakwethu manikhumbula kahle mina ngaqale ngatalapha uThibela mina uThibela uhleli nje uyazi ukuthi ngamtalapha uyabona kuye kube mnandi ukutalapha abantu bakaMaskandi uyabona nje ukutalapha abantu bakaMaskandi kumnandi kakhulu ngoba abantu bakaMaskandi lento yomtalapho iqalwe yibo futhi bayayiqonda mina ngatalapha uThibela mina ngamdonsa uThibela ekade shuthe iplate abedla ngalo isijingi wayedlani konje wayedla leli parish lamabele leli ekwenziwa ngalo utshwala ngamdonsa uThibela ngamshaya mina ngamtalapha uthe jika uThibela hawu uThibela wavele nje wenza ubunsizwa angayinaka leyo nto uthe jika hawu ngelinye ilanga mangixoxa nomthoko hawu umthoko wafonela uThibela wacela ukukhuluma nami hawu saxoxa kwamnandi kwangathi akaze ngimtalapha hawu kwiqiqi ngithe ngiyezwa uThibela usengibiza ezibongweni kule album nje le entsha leyokugcina ngcika Khuzana uThibela wangibiza ezibongweni hawu bese ngayenzani madoda beyingasala kanjani madoda inhlulu umfoko amakhanya uyabona kwamnandi nje kwamnandi uyabona ngimtalaphile manje ngitalaphe uma werewere uyajika unayo ke inamba yami uma werewere phela umlandeli kaKhuzani so inamba nje zethu sinazo baningi nje abantu nje ababalandeli beqhawe esicommunicator nabo yabo so wangifonelwa ngangithola efonini okay wasenda nje igama elilodwa WhatsApp wathi uyabonga ngiyazi ke mina lokho kubonga kwakuwukubonga nje akubona ukubonga lokho ukuthi ngenza into enhle ukubonga kokushwabula ukubonga kwezinsongo ngiyakwazi lokho kubonga okunjani ngibonile ke enye i-commenta ithi ukuqhamuka esinye isiphuhle nje sentsha sazothi bona bahlangene noWelile Mchunu bayibandla bamtshelile uWelile Mchunu ukuthi akangaphenduli kodwa mina liyezila ngalami ngasho ngathi na umsunu kanina ungidakelwa iliphi lelo langa elizayo uyongenzani umsunu wensha uyongenzani nebandla lakhe lelo bayongenzani ngoba ngeke bangenze lutho angisona umsunu mina ngahlula insizwa mina zange impela ngahlula abadidiyeli ngahlula amakhosi mina ngahlula ngisho uNkulunkulu benu ngababiza ngamagama ngabafaka phansi komsuni yonina ubuyini ke wena uyisihlama nje esilengayo uyabo ayikho inja mina engangisabisa ayikho neyodwa uyabona mathiwa mina ngisatshiswa inkosi manje ngabe yangidakelwa kwayiyona ngoba mina ngathi kwinkosi yabo uyabo yes phela ngabuye ngayilungisa lonto ngayilungisa kahle ngenhlonipho yalunga yabuyela back to normally inkosi yaba inkosi uMax waba uMax njengomuntu kazana uyabo so ngizama ukukutshela mina ukuthi kumnandi ukuthuka abantu bamaskani ngoba baya understand lento uma ngaze kuthiwe nje khona abantu abangizondela ukuthi ngitalapha uWelile ngalendlela engimtalaphe ngayo angabe iphukuphuku ufuna ngabangidakela ungafuneke ngibazi labo bantu ebese ngibathuka bonake themselves ngoba phela abangikwatela ukuthi ngithuke intokazi yakwethu kwaGuqa bona singabazi nokuthi abaphi so mangithuka ezakwethu kwaGuqa ungenaphi wena ngoba thina kwaGuqa siyazana iqhawe lethu liyatalapha dlali likutalapha lize likubeka unyawo entanyeni iqhawe lethu mina ukutalapha ngakufunda kuKhuzana kodwa hayi inhlamba ukutalapha Khuzana akayithuki inhlambi mina othuka inhlamba
ngoba phela entweni yomuntu kumele u-inspire isheke bese u-edo kwakho ukuze kuvele ubuwena. So inhlamba-ke yiwubumina kodwa umtalabho nga-inspire ishwa yiqhawe lami. Mina ngiyakwazi ukutala, mina kushaya unye nyi, yabo. Mathiwa nje kukhona izinja ezithi ziyamzonda uMax ngoba wadelela uwelile wamthuka. Lezo zinja ngafuneke ngizazi, ziyosinda ngoba ngizazi. Mangingazazi nje lezo zinja lezo, ngingayinyisa mina. Ngingazinyisa zinye futhi nyi. Lo mtalabhe engatalabhanga ngawo uwelile, kuzona ngingawuphinda kabili. Nginganiphinda kabili izinja, nginidestroya nje, nginibulala nje, nginidestroya nyafinish. Ngiqede ngani. Uyabo? Mina akekho umuntu engeke ngimtalaphe noma ngathi ungakanani. Ikona-ke nje ukuthi sengenziwa wiki. Angikusho lokho. Kunabantu abangithuntubezayo abangenza ngibe wiki. Abazama ukuqeda lento engiyiyona bafune ngibe yilento bona abayiyona. Kodwa-ke ngoba phela into umuntu azalwe eyiyo ayipheli, angeke baze baphumelele. Mina ngizalwe nginje, ngeke ungishintshe, ngiyofa futhi nginje. Sometimes ngiyobulawa yiyo lento engiyiyo ngoba kumnandi nje ukubulawa into oyiyona, ubulawa ubunjalo bakho. Ungabulawa ukuthi bewuphapha wayogibela umfazi womuntu, wafika umuntu wakubhuxeka ngomkhonto wafela phezulu kwesibumbu somunye umfana. Amasimba la ukufela leyo nto. Yabo uthola ukuthi bewuyobamba inkunzi, wahlangana noNhlanhla Mkhwanazi wakuthuquza ikhanda ngo10 bullet, wafa maqedo waplanta wathi uwena odubule kuqala. Usuku ufele emanyaleni. Mina ngifuna ukufela ukuthi nguMax Makhanya. Mina ngifuna ukufela ukuthi ngithuka izinja. Mina ngifuna ukufela ukuthi ngiyi-original ngiyimina nje. Yabona? Ngithuka injinye, khipha inkabi, nazi inkabi ngiyithuke ngiyibize ngomsuno nina. Zithi ifika kimi nje seziyi-paralyzed, ayisenamandla, ngiyiqedile kwayizona inkabi, ngayibiza ngamagolo nina. So ngifuna ukunitshela nje mina ukuthi angiyona lento engicabanga ukuthi ngiyo. Mina ngiyinsizwa mina ngempela futhi. Ngempela ngoba noma sihlangana ziyazi insizwa mina bengikhona emdletsheni ngemicimbi kaMthandeni, bengikhona emzinyathi ngomcimbi wenkosi uZondi, bengikhona mina eLokhuzeni eThekwini, bengikhona mina eThekwini for isikhathi eside sangena ama-restaurant lapha ko-South Beach sayodla. Bangibona nje abantu ukuthi hey nangu Max, kanti isikhondla sensizwe hambani uyongibuza ngizwe emchunu mina. Wathi engixhawula ungizwe emchunu, wavele wathi ukwacishwa wayibhoshela, ezwa nje ebanjwe unoxhaka wengadlangahla yesiphaxa sesandla, simbambe ngqi simxhawula, wezwa ukuthi ayibanjwe insizwa. Mina ngiyinsizwa mina. Ngiyinsizwa, angiyona insizwa ngomlomo. Mina ngiyinsizwa ngisho sihlangana uyavevezela, unqanqazela iphi, buza izintathelo obhanyazela, ubuze oKing Zoso. Mase ngifike eqathatha mina amathi uyawagwinya abuyela kwaSifuba. Mase ngifikile nje eqathatha. Mangifikile mina ngifika kamnandi, ngifika ngesimile. Thale ngihleka into engapheli kanti ngiyazi ukuthi indoda ibhizi iphisa ukubhosha iphisa ukuchama khona manje. Ngibe ngiyihlekela ngumfo kaMakhaya. Nina niyadlala nina. Mina ngiyinsizwa mina. Mina ngiyinsizwa. Hambe yobuza koGay, hambe yobuza komphako. Lo obongela igcoka amelisha. Hambe yobuza ukuthi ngamsukane behlangane nami. Babonani, babona lento ohlezi uyisho wena. Uthi angiyona insizwa. Nanginsizwa mina ngifika qathatha ezinsizwa, nambe yobuza okay wabantu, hambe yobuza oMasondo, hambe yobuza oMasondo umngani kaMthandeni, hambe yobuza ukuthi ngamsukwane esihlanga, hambe yobuza oSminoff umfo kaGumede, hambe yobuza oSminoff ukuthi ngamsukwane esichawulana estage emdletsheni wayexhawulana nani. Mina ngiyinsizwa mina, ngiyinsizwa mina Nina niyadlala, ngeke ngizwe nje nikhuluma wonke amalebe la ko TikTok ngisho ngithi ingoba sikahlangana. Mina mase sihlangene, mina ngunyisa mase sihlangene uwe oswela umgodo okucasha. Kade kuyimina engikuTalaphile. Fanele ngabe yimi obalekela wena. Mina uwe oswela umgodo okucasha, ufuna ukubaleka uyihlekisa inhlinini, ufuna ngehlisa umoya. Mase sihlangene.
so bengithi anginitshele nje ngani zakwethu ukuthi ningangithatheli phansi ningangithathi kalula ngizoninyisa mina kade niyangidakelwa zinja. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is Max Makhanya making fun of ukuthukuwelela umqhuno lapha enkundleni yokuxhumana. Ukhiphe video last week uMax Makhanya la bekagalela khona ngenhlamba kuwelile umqhuno, amtshela indlela yengoba ningakhona mthuka ngayo yonke guys endolo ungayicabanga ushiye nje lalikhohliwe Max Makhanya lapha kuwelile umqhuno umthuke ngendlela lesimanga. Le video yakhona guys ungayilalela usalubambe wangaphansi imlomo, so uyakhuluma la ukuthi vele namuntu makamdzakwela utomthuka ngeke azamyekele nabo bonke labantu who are defending Welile bamthuka ukuthi wayena athuke Welile ngale ndlela. Uthi nani utonithuka uthi nje nani utonithuka yena uthuthuka kwasana kasabumuntu uthuka ngisho nesilo imbala. Ayibo Max Makhanya. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.